Hawu, hey, ithini indaba? Ubhuti Thabani mzala useshile. Hawu, ushile impela. Eyi. uNkulunkulu wami. Ushile impela. Awu Thabani. Upink uthathwa yini? Kuthiwa bamdumlile ngapha phezulu ukuthi kwenzekeni kahle kahle nami angazi, kodwa kuthiwa udutshulwe izigebengu ngapha phezulu. uNkulunkulu wami wethatshesi. Hawu Mathabani. Eyi, eyi, ngempela angazi, asazi nokuthi wenzani impela. Eyi. uNkulunkulu hawu. Eyi, ngicela nginishiye mzala, cause noma uthe angisheshe ngibuye. Ayi, ngicela nginishiye. Kulungile Pink. Sale kahle ma. Ayiqina mntakama. Sale kahle. Hayi, ngikuthandela le nto-ke. Heyi, hayi, uyayenza le nto. Wayele esikoleni, Nkosi. Awuzwa baby. Heyi, ngikhathele ngodaba. Ya, izolo ubanga usasho-ke ukuthi nihambe kanjani. Umalinga akasolanga lutho nje, nifika late. Yini? Waphuthuma indaba amaningi nje. Yini? Udeleleni uba nani? Hayi, kuyokhathala wena-ke ngalapho. Hayi, akasole lutho Malinga. Kuzomele ngisheshe ngihambe, isithando sami. Iy'ngane zoze ibuye esikoleni. Kanti nondaba bazoze babuye. Uyazi phela mina ukuthi ngidila nesiphukuphuku. Engabe wena ukho la uma bengangidili nesiphukuphuku soMalinga. Engabe asi-enjoy ngale ndlela esifika ngayo. Ya. So, awusho ma. Lo R1000 ebengikhulume ngawo izolo, utholile? Were you serious about R1000? Yeah, I was serious. Ngifuna wona ngempela kodwa nje. Phela ngoba uyazi nawe ukuthi bonus is for everyone on December. So why not? Ah, ngithe 1000 ngase ngithi plus half. Shay. Thank you. That's my baby. That's my baby. Angicabangi sengiyi-princess, sengiyi-princess ngempela nje, igama lami Swelisho. Wa sengithi buka princess I command bese sengithi yo. Awuhlezi ungicela phansi njalo njalo. Biza mina. Ayigoli leliya inqawu. Hayibo, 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 hayibo mata, usukela lo jeqe mata, leli dombolo uthi uyazama ulenza idonut, into enambitheka mata, uyanqaba. Hayi ngeke mata, ayikho i-development la mata. Khona amafutha nokusha mata, ngeke. Wa, lengathi sicabanga baba kumele ngisho prophet. Hey, oh, lalela-ke, umuntu omdala nje. Ngiyabonga, ngiyabonga. Wo, umuntu omdala lo hambe kipizela abantu, kipi kipi, ngiyaprofetha, ngiyaprofetha. Kokuqala uhlu lokuprofetha ukuthi umfazi wakho uyambhanga. Uzokwenzani? Bashaya kanje kodwa mngane wami abafana. Ubaba wami lo wabo ukhuluma ngawo. Ubaba usabantanga babo. Bebese bayashelela nje phela. Bashelani. Ubaba wami lo wami ukuthi uyihluphekela ukuthi sibamenze ihlaya la emphakathini. Ngiyamthanda usawubaba wami. Awufuni uku-understand nawe, Fortunate. Hayi ukuthi understand nawe, xolo ngendlela osusho ngayo nabaziyo bonke abafana ukuthi banjani, kodwa kanje yo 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 yo. Usawubaba wami lo wami. Samba samba mngane. Ne? Isibhekeni nini? Kahle boy. Kanti mina ngakunayo indaba zakho. Amen. Hayi, ngiyaphila nje, uphila wasezulwini. Awu, Bramalinga. Gamali ya. Awu, yazi bengithi ngisazoza lapha kwakho ngizoxolisa ukuthi angikwazanga ukuze esontweni. Esontweni. Nomfundisi. Ey, ukuthi ya khona kuyenzeka ukuthi umuntu angazi noma engazi noma engazi yazi. Hawu, well, mina mfundisi sengijabulela ukuthi ngikubonile nje. Nenhliziyo yami sibethi yathi cosololo. Cosololo. Nomfundisi. Hayi, eyi madoda, ya kucosololo. Hawu. Hayi, ah, ah. Yini mfundisi? Ukuthi Ngijahile. Hayi, yazi ni mfundisi. Ngiyazizwa ngingasazizwa nje. Ngiyakubona ukuthi ukhathele, ngicela siye ekhaya futhi ngingedwa. Akho muntu, ngizokwenzela inkomishi yetiye. Hayi. Ufunani umuntu omdala kangaka wena? Hayi bo, hawu, phela umfundisi wami lo ngiyamdlalisa. Pho kusho ukuthi mbotobotoze uma umfundisi wakho. Ngiyamdlalisa nje. Yazi ukutheni? Yini? Hambekini ungaze kusakaze ngempama. Hambekini lolu kuthwele. Hayi ungamshayi phela ungamshayi. Hawu akashayi umuntu owenza njalo. Hey, indlela engijabule ngayo angazi ngingathini. Nami ngijabulile kakhulu. Fisa ngathi ngabe zonke imini sihlale zinjengale. Hayi, ushamazi wami nami. Ave ngikuthanda uyezwa. Nami ngiyakuthanda. Futhi uyabona yena uMalinga akahlali nje. Hayi, kulungile. Xolo, ubuyisa yini esikolweni ngalesikhathi? Asiphume phela isikole ngalesikhathi. Kwenza njani? Usulwile futhi. Hayi mana. Ingane yami le, ingane yami. Ingane yami la ngihlukana nayo. Usolile Xolo. Xolo musu kulo ubuka umuntu omdala, ngiyabuza ukuthi wenzeni. Lalela-ke, lalela. Lento oyibonile, uke wayithi nje vu kubaba wakho, uyochama uphuze. Uyazi? Ngena endlini ubone ukuthi uzophekani ukuze ukwazi ukudla. Ngcolosi. Yini kwenze njani? Ngicabanga ukuthi khona into engidinga kade sagcina. Malinga, awukhulume nje uyeke ukubanjwa amalimi njengoba ubambeka nje. Mina ngikwazi ukukhuluma njengendoda ukuqondisa lo ufuna ukusho. Musu kulo ushona nangale nangale. Ngicela ungisize ukukhuluma into oyifuna ukuyisho. Kade sagcina ngami. Sigcinani? Ukulokho ukujabulisana nje, kujabulisana nje la ekhaya. Sijabulisane ngani Malinga? Ngani ngiyakuphakela, uyadla, ngiyakwashela, ngiyakayinela uhambe emsebenzini. Ngami phela nami ngizi andiyagudluka nje, yagudluka ilokhu igudluke njalo mngami. Ayi Igudluka ishona Malinga, ufuna ukuthini kumina? Andiyagudluka, iyagudluka, igudluka izizi ibuya. Ngampela kusho ukuthi le anda yakhe ihlala igudluka nje igudluka. Mina ngikaze ngikubone ungigudluze le anda lana. Ngami phela inyoka iyayidinga umgodi wayo lapho ezongena khona. Malinga, ngoba ngiyabona ngathi sizoze sixabane sixatshaniswa ubala. Lenye ngilalele Malinga. Le nyoka edinga umgodi wayo kuzofanele ngifake ushibhoshi iphakathi ingaphindi iphume kule nyoka emgodini. Ngiyongena noma kukhona ushibhoshi mngami. Ngiyayifaka inyoka ingaphindi iphume mngami, ingene njalo. Lalela-ke Malinga, mhlawumbe wena usho omunye umgodi, mina ngisho loya mgodi ohlala umbiwa amagundane lapha namasela, ukuthi njengoba iphoseke khona nje ngizofaka ushibhoshi ingaphindi phindi iphume leyo nyoka yakho. Mngami ngiyacela bandla mngami. Ngicela ukulala Malinga. Akulaleki kumina nje mngami. Wena phela ungakwazi ukulala, mina ngiyakwazi ukulala Malinga, ake usilale. Mngami phela lala, hlala-ke Malinga ube yiphoyisa, ngiyalala mina. Mngami ngiyayeka-ke, ngicela. Ngazi ngizokwenza njani. Hayi Xolo, ukaze udle wena. Buka ukuthi umlomo wakho unjani, umhlophe ngathi ade kuhamba ithaki. Hayi musuke ungikhohlisa Xolo, nakho ukudla idla. Kuze lo mfazi omnyama uma ngabe kuncisha ukudla, kube udlile mntanami, yazi? Cha futhi wena. Kodwa futhi wena njena kodwa nakho futhi okunye ngikuphathele khona i-uniform yakho uzoyigqoka. Uma ukuthi ayikulingani mntanami uyibuyise u-anti uzoyiphindisela esitolo, yazi? Kodwa anti ngizodinga isaseji kumabheka. Hayi ungawarisheki mntanami, uzofika ukuthi esikoleni ade kufika abantu abanikelela iy'ngane ey'hluphekayo bakunikeze. Futhi ngeke uzwe ngamuntu-ke ngoba usiputla wakhe ufunda kuma-model C, uzobe ezwe ngoba unyube nanokuba unyube. Thatha mntanami, thatha mntanami. Ngiyabonga anti kakhulu. Kuvuka usizi. Amen. Izwa ngikhumbula indaba. Amen. Ngikhumbula indaba kaDavide. uDavide ufika kubafowabo. Uyafika kubafowabo. Amen. Ufika kubafowabo. Behlushwa uGoliath. Uyabahlupha uGoliyathi. Ameni. Uyazi uyabahlupha uGoliyathi. UGoliyathi. Hayi uyabahlupha bazalwane. UGoliyathi ngifuna ukuya kuyena. Uthi uDavide ngifuna ukuya kuyena. Mfundisi. Wathatha indwayimane. Yisangana yini wena? Yini Amen, amen, amen. Amen. Nobhala, awenze umsebenzi wakho awufunde. Abantu abaza ngokwesonto. Uthula! Umfundisi. Thule bandleni. Amen. Uyifunde. Sofunda izwi. Sizofunda izwi. uJesu wathi nguNkulunkulu wakho wakukhipha eGibhithe ezweni lobugqila. Awuleke uJesu uthi nguNkulunkulu wakho. Owake ukhiphe Jesu. ezweni lobugqila. Mfundisi, ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ima kancane mase kuzophela. Ima kancane mase kuzophela. Mfundisi. Ima kancane mase kuzophela. Uthi ima kancane uNkulunkulu sekuzophela. Bekubani lowo mfundisi? Umfundisi usho kumuntu osengomnyango. Mfundisi ngisho kumama osemnyango. Angisho kuwena. Babu Malinga. Babu Malinga. Hayi phela Uyibiza wena. Mfundisi. Bawu ma. Ngalukhiye. Wena uyaphila nebhuluku esontweni. Ngizokusakaza ngempama mina. Ngizongena ebhuluku. Ngicela ungene ngisakaze mdala lo. Janja kuleli sonto. Janja. Iwena, iwena, iwena. Hlukana nokuhlukumeza uMalinga. Bonke abantu bayahlukumeza nje. Uhlukumeza umfundisi wethu. Hawu. Oh, maningi yona nto engishotelayo-ke le yona nto yokuthi angizele enkonzweni lena yenkonzo yakhe engasile eshaya abantu ngizokufika ekhaya. Sokhombisa. Uhlukumeza nje wena umfundisi sokhombisa nje. Lukwe. Eyani la. Eni nazinja. Mfundisi, hayibo. Lalelani la. Wena nilayihle. Mfundisi. Lalelani. Ngiyasonta mina ukusonta kodwa masi. Lalelani lalelani. Uyabona nini? Ningihlazile manje. Ningihlazile izinto umkami engeke ningenzele zona. Phepha lingophepha bo. Ngizosabezela konke mfundisi. Konke nje. Uyabona-ke kuzofanele nihambe niyoxolisa. Uyobongela ukuthi abazalwane bakho bafikile kumina bazoxolisa. Ukubana bakaze beze befike, mina bengizoyithutha iy'khwama zami ngampela ngiphindele kithi. Ma, na okuyeka kulokho ungisabisa ngenye no ngisho ukuthi ulokhu uthi kuzohamba ma. Angikusabisi Malini. Mhlawumbe uzohluzeka ingqondo mhlazane ngenza. Ngangakhuluma kuphela. Mhlawumbe njengamanje ngoba ngiyakhuluma ngezi. Xolo, wancane kangaka kwenze njani wena? Ubuxova udala esikoleni noma ubuya funda? Cha, bedlala ibhola esikoleni. Ubedlala ibholo. Thula, thula wena, ngikhuluma nawe, ngikhuluma nengane. Hawu, ubudlala ibhola udlala nge-uniform? Phela uyangcola. Ngithe thula. Hawu, ubudlala ibhola nge-uniform? Xolo, awusahloniphi manje. Usuphumile kanjani kumina? Uyahlonipha ukuthi lokhu kuze. Xolo, Xolo, usuphumile nami kanjani kumina? Eh? Usukhuluma nami kanjani? Buka le uniform, uyiphiwe zolo lokho. Isiyidici sinjena. Akuyinuku umntaka Malinga. Khona ngampela kwenza njani? Kodwa uyena owashayo. Hayi uyawasha nawe. Xolo. Xolo, inkinga yini kuphi nobaba wakho? Ngikhuluma nawe, nawe uyakhuluma. Ngikhuluma naye, nawe ungibuka kabi. Kahle kahle kwenze njani la ekhaya? Eh? Kwenze njani? Sekukhona ukushintshela engakwazi. Khona okusha? Hayi, akukho futhi. Cha, ngibuza kunina nobabili. Angithi ngikhuluma kanye kanye. Ngibuza kunina nobabili. Hayi, khala isicathulo sakho. Phela wena umuntu wesifazane uyena indlu, akakaze kube umuzi womuntu wesilisa. Umuntu wesifazane uyena oshaya u5 owakho ma. Awu sithando sami. Usuhlulekile ukulinda. Wathi awuzizwa ngibona. Ninjani kodwa? Hawu mpense. Kwenze njani? Hawu, wawusuba nezinto engingazazi nje oyiqala ukuzenza kumina. Into engikubizele yona la ukuzokutshela ukuthi cela sihlukane. Hawu, ngenzeni? Yini engiyenzile? Mabheni. Uyabona uMalinga? Indoda ehloniphekile la emphakathini. UMalinga futhi umfundisi. So lento esiyenza kuyena ayiyinhle. Hawu, ukwenzeni nini lokho mpense? Ukwenzeni nini lokho sithandwa sami ngempela? Sonke lesikhathi kade sithandana ubungambo. Sengisithathile. Kahle kahle hayi ukuthi mina angisakuthandi. Okusempeleni angisakufuni. Hawu kwahle Mbhense, kwahle thani yadlala musu Isinqumo sengisithathile Mabhenzi. Hawu kwahle Mbhense, hawu Mbhense. Mhlawumbe Hawu kahle ey'limini zonke ey'khona ufuna ngitshele nge-Afrikaans noma ngesiVenda noma ngesiShangane noma I don't love you anymore ngesiNgisi mhlawumbe uzoza. Hawu Mbhense, hawu Mbhense kwahle kwahle ngeke. Ngicela ungabusangithini. Ngeke. Ngithe. Sithandwa sami, sithandwa sami. Okuhlanganisela kusekho. Sithandwa sami, ngicela ubambe le mali. Ngicela ubambe le mali. Uhambe uyispoile ngayo ubone ukuthi yini ongayithenga. Ngiyaxolisa kwengikwenzile. Kanti wena udlaliswa ngebhethi Hawu. njenge-remote. Hawu bengivele ngikwazi ukuthi ngeke uzungilahle, ngikuthanda kabi mina. Hawu ngeke, hawu. Ngampela ubusuyenzelani into enjengalena? Yazi ukuthini? Hawu. Ufuna ukungiyisa ngimile. Mabhengu, uyohlala usile. Hawu. Uyohlale usile. Hayi bengazi ukuthi uyadlala, ukuthi udlala kabi nje wena, ngiyakwazi ukuthi uyadlala. Yazi phela manje unoxolo namandla ngakayenzi assignment. Kodwa bezenza kanjani ngoba phela nawe uyamazi ukuthi uma ngakho unjani. Hawu uqinisile uhlala nosathane uqobo lakhe. Umuntu onqabela ukuthi uye library indawo ye-education. Futhi for umsebenzi wesikole. Hawu yazi ngendaba yazi. Usisi nje usisi ubani uZandile. Hey simele ayazi le ndaba izovala le nto. Hayi ngiyabela bese siyakena nje. Yeah. Ngiyakhumbula Nozi. Yebo, Nomkhosi. Nomkhosi, hey Khosi. Sesengodaba la. Udaba? Ngasiza nje ngalo. Okay, ngisho udaba lani ngisiza ngalo? Ya, ngizu-youth chairperson. Kube lapho umngane wethu uNoxolo Malinga. Noxolo Malinga. Yes, ubaba uNoxolo. Oh, okay, yeah. Yeah. Yeah, like uhlala ne-step mother. Manje pho inkinga la? Asimphethe nje kahle. Nabani simhlukumeza kanjani chazani? Siyamshaya, Umncintsha ukudla, ufika late nasesikoleni eswabene. Umnika umsebenzi omningi, amgqilaze. Phela yena nothi aphume. Ibo, manje nisho ngoba nje enza zonke lezi zinto, ukhona yena ahlala naye endlini. Ikhona umfana futhi uma ngibuzile. Ehhe. Manje nje lokho ekuvunayo lo sibudla lo yena nje wenza Uthini, umsebenzi. uthini? Lento eniyikhulumayo akuvi serious. Yena kumngane noseke walibika udaba mhlawumbe kuma-social worker noma wenze njani. Ah, Uzoqala ngaphi? Uzoqala ngaphi? Futhi nje, ayikho into angayenza. Uyazi ukuthini? Ngicela sisuke manje siye kulo muzi lo. Ngifuna ukukhuluma nabazali bakhe. Eyi, kunenkinga encane. Hawu, inkinga yani-ke manje? Abazi ukuthi sizela kuwena nanomngane othi akazi. Manje senze njani? Okay, khululekani. Ngizofika lapha ngikhulume nabo ngeke nimeshene noma uthizani. Ngeke ngiwakhiphe nje emagameni. Ngicela sisuke manje sihambe. Lento eniyenzile ikhombisa ukuthi ni-brave mina ke. Sibonga uNkulunkulu nje ukuthi kulolu chairperson ufana nawe. Bese njani kodwa? Njengoba sila ekhaya nje singake simoshe isikhathi, size ngodaba laXoloma. UXolo sizuza ekhaya awumphethe kahle neze neze. Uyahlukumezeka, awumphathi njalo ingane yakho ubani igama lakhe? Hey. Yebo ma. Wahle ntombi kaNgcolosi. Okunye ma uXolo uma ngabe efika esikoleni akafani njengengane zonke zasesikoleni. Ufike eshwabene ubone ukuthi isikhathi sokugeza akasitholanga phela. Ma, ngiyabona ma ngathi kuzonyuka amaphaphu awehle ma. Hayi. La azile ma. Mntanami, ngicela nje ungimele kancane. Ngoba lolu daba enze ngayo ngathi likhulu kakhulu. Futhi kufuna ukulalelisisisa. Yebo. Ngicela ukunithathela nje okuphuzwayo nendlini. Okuphuzwayo? Yes. Hayibo, okuphuzwayo. Ma ngicabanga ngizohamba kahle. Asho ukuthi sizohamba kahle. Hayi, zongena indaba zemngaka. Malimi, malimi ufuna la wena. Ngizofaka umama kaCalemba mina njengamanje. Mama, hey, lalelani la. Musamele ukuthi angiphi. Kodwa Mabhengu ayifuni ngeke. Malika, la ubhizi ujahana nami. Malika, ngizokukhombisa. La ngizokushaya Malika, ngizokushaya. Hey! Mabhengu. Hey!